Bhuti nje ngiyaxolisa ukuthi ngikuphazamise usebenza. Cha ungiphazamisi nakancane. Ukuthi nje kuningi okwenzekayo la ekhaya ungekho. Ngithule. Hayi bo. Bakwenzani manje? Sengithule kwaze kwanela bhuti. Kwenze njani? Khuluma nami. Ngiyazi khona ukuthi ngangikhisela ukuthi ngizosebenza la. Kodwa lento yokuthi umuntu adle kanye ngeplate alifake kusink, adle kanye ngeplate alifake kusink. Hayi bhuti singikhathaza. Bayenzelani leyo nto? Ngazi nami. Uyazi ukuthi kungiphatha kabi ukubona unjena. Uyazi ukuthi mina angithandi ukubona unje. Ngiyazi bhuti kodwa nje ngithe nami ayi angisho ungaze ubone sengipakishe iy'mpahla zami. Yini ofuna ngenze? Ngibiza umhlangano ngibaqoqe ngibabeke la. Cha bhuti bengifuna ukusho nje ukuthi kusukela manje. Mhm. Thatha imali kuleli khadi wanginika lona. Ehhe. Bathengela ama-paper plate umuntu osezodlela epheletini elifayo la ekhaya uwena kuphela bhuti. Hey, ave unobuchule kodwa. Akekho umuntu ohlakaniphe njengawe. Uyicabange kanini leyo? Cha nje bhuti bengicabanga ukuthi phela ngoba befaka nje ama-plate kusink akungona ukugqilaza mina kuphela bagqilaza nawe ngoba phela uyawakhokhela la manzi. Noma bangathi washing machine, dish washer, kodwa okusalayo ugesi uyakhokhela. Uyazi uqinisile kuzongongela iy'ndleko lokho. Phela mina bhuti ngiyakucabangela ngisho ngilele nje ebusuku ngiye ngicabanga ukuthi kodwa yini engingamsiza ngayo ubhuti. Uyazi ukuthi nami khona into engiyicabangayo kuzomele nginyusele imali. Ngiyabonga. Ngoba phela imali sengizoyonga manje. Uyabona la wona ngawagcina emshadweni kaNdwandwe. Iwona azosisebenzela. Hayi wenza ubuhlakani ke la. Ngiyabonga bhuti. Uzongibikela nje konke ungakuphethe kahle. Angifuni ngawe. Nje bhuti ngeke ngingakutsheli. Uyazi ukuthi angifuni ngawe. Bese ngiphatheke kabi nje bese ngiphatheke kabi sengisitokwa ngempela. Uyithengeleni okumnandi edolobheni? Yithi ikhadi lisengakuwe. Angithenganga lutho nje. Hawu, ngakutshela ngathi othenga okumnandi phela okuthokozisa inhliziyo yakho. Mina nje okuthokozisa inhliziyo yami akuthengwa ngemali. Yini leyo? Khuluma nami. Ngajabula ukubona umamatheka. Ngiyabonga bhuti. Hawu, kubonga mina. Angazi noma ngabe mhlampe sengiyona yini uma ngingacela ubhuti anginike ihug. Awu. Cha bo, angiboni ukuthi kuyicala lokho. Sondela. Nansi ihug yakho. Ngiyabonga bhuti. Ngiyabonga bhuti. Sungconywana. Awu, kulungile. Ngiyoqhubeka nomsebenzi. Mekukhona ubhuti akudingayo. Hawu, cha, akukho kudlula lokhu, akukho kudlula lokhu. Hawu, lengane. Hhayi niyahlupha nina umuntu uyoze ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala ukusubscribe please subscribe.